umandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejempeje mpazone empahla dlizyo zamadoda ayibomvu nina basetete nabasenyembani mkhonto kwazigazi ndaba ikhalama dictionary ndaba ididi umndeni ngalunywa injengaphethe enduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha igama lami ngudokotela uKhehlelezi. You can call me professor because vele sekuyangivumela lokho. My name is Professor Khehlelezi, broadcasting live from Durban. That is where I am right now. Today we will be addressing a critical question. Remember, our show or our channel is to educate people. 1 is to teach people. 2 is to inspire people. 3, we are not here to fight with anyone. We are not here to entertain the bad comments anyone. Even if you are trying to put bad comments, we'll make sure that we remove those comments. And then if you've got a question, specific question, don't hesitate to write your comment down here. We'll make sure that we attend to that question. And also, if you've got a topic that you want us to address, we'll make sure that we address that topic. You just comment down here. Today we've got another thing. There's someone osipalele email whereby he was asking us that, Khehlelezi, can you please address this? I need answers from you as a professor. I need you to answer this one. The question was, Khehlelezi, ngokwesizulu isizulu sithi umuntu umama wala ekhaya esedlulile emhlabeni umfowabo uyakwazi ukumngena asale ekhulisa isibongo aqhubeke naye. The question is now, umfowabo ungenile udlulile emhlabeni ubhuti omdala la ekhaya wasala ubhuti omncane wamngena uthema kamngena ngebhadi wadlula nalo bhuti emhlabeni. The question is, uyakwazi ukungenwa yini ngomunye ubhuti owesithathu odlulile emhlabeni? Angakwazi yini ukumngena lo wesithathu noma wesi4? So the question is it possible or it is impossible? So right now mina ngifana nawe ekhaya angazi. So today I am here to address that because kufanele ngiyiphendule in a spiritual way and in an nangendlela yesikholwa engizoya khona spiritually ngiphinde ngiye futhi khona ngalana ngizoyibamba khona ngesikholwa. So now I need to answer. The answer is ngala ngokwesonto masiya laphana encwadini I think Matthew, I think the book of Matthew la ekhuluma khona ngokuthi indoda umfazi onamadoda awusikhombisa 7 uvumelekile yini uyini ubizwa ngani mayisesezulwini. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo umfazi uma esekholwa akavumelekile ukungenwa, akavumelekile. Ngiyiphinde lento, akavumelekile ngoba ukungenwa. Lithi iBhayibheli uJesu ehleli nabo exoxa nabo uthi uJesu lokhu enikwenza emhlabeni kuyokuphelela khona kodwa kukhona okunye okwenziwa ezulwini of which asazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngale ezulwini akangeniwe ngoba ubizwa ngomfazi wendoda inye le yasemhlabeni. But ukhumbuleke ukuthi izinto kwesinye isikhathi ezesizulu nezinto zaseBhayibhelini kwesinye isikhathi zibuye zihambisane, kwesinye isikhathi zibuye ziclash. Sibuyela back to now la esizulwini ukuthi is it allowed ngokwesizulu noma ngokwesitswana noma ngokwesixhosa noma ngokwani. Sizobheka ke la sibheke kwesizulu kakhulu. Ithi into yami ngokwesizulu uma umndeni uhlale phansi wavumelana bangakwenza lokho. But ukhumbula ukuthi these days iya ngokuvumelana kwabantu basefamily. But ake siyibhekeke yona ukuthi ngokuvumelana ngokwesintu sala ekhaya kuvumelekile yini? Let's face the reality. No. It is not allowed. Umfazi ungenwa indoda eyodwa ngokwesizulu. Uma emngena usuke ezoqhubeka nesibongo sala ekhaya. Uma eqhubeka naso lesibongo sala ekhaya, ithi into yami uma ezomngena ikhona imbuzi ehlatshwayo la sithi thina okokuqala siyamgeza sisusa ithunzi likabhuti odlulile ubhuti omdala.
bese simfaka kulo sithi sizokhulisa nasempepeni makushiswa kukhuliswa isibongo ebese mayiqeda kuhlatshela imbuzi bese kuba nemithi ayidlayo le mithi ayidlayo ezosuka isuse lento leligwebu kuyena elingahamba lihambe bese lihlukumeza nezingane. Remember ubhuti besezela abantwana noma engabazali abantwana either way kodwa ikhona lento edinga izihlahla zesintu. Bese umbuzo omunye ubuye uthi ngicela ukubuza what if ubhuti beseshadile lo zongena umfana kaza shade kwenzakalani kuloko? Umuntu wesifazana akaza shade kabili uma kuyikuthi ubhuti beseshadile lo which means sekuyibhadi lakhe ngeke kodwa sekufanele phela siye lapha eHome Affairs ngoba eHome Affairs sekudepend ukuthi ushade traditionally noma ushade ngokwesilungu. Uma beseshadile lo wesifazana ngokwesilungu automatically sekufana kuhambe futhi kuyobhalwa maybe ushintshwa amagama in bezame ukuthi babhale kabusha eHome Affairs. But uma kuyikuthi bengakashadi lobolile wakhipha ibizo waqeda yonke into but kusasela ukuthi manje bashade bacace ayi cha ngenhlanhla kubhuti ngisho kuthiwa beseshadile bazokwenza lokho bayenze lento ime bese beyashada futhi ebese uthi umbuzo what if lo uyashona ubhuti wesibili kusala ubhuti wesithathu naye intombazana isencane phela la ekhaya hey lo muntu iqiniso aselimeleni loyo muntu usuke sefana lo mfazi la ekhaya suke sesimbiza umama noma ngogogo wala ekhaya noma umama wala ekhaya ngoba indlu ayifi vele kufanele ime ngokwesintu bekungasafanele ngene ngowesithathu bese kufanele nje abizwe ngomama la ekhaya noma ngogogo wala ekhaya but angabisangena phela ngowesithathu ngoba kodwa uma kuhlala abantu abadala bathi cha umntwana wethu semncane vele uthe mayishada ushade neminyaka u21 noma u20 oqala indoda yashone na 23 years or 22 years esibili indoda aphindwa washonelwa indoda ena 26 years vele usasemncane usabheka u27 28 yale maku ukuthi abantu abadala bavumela ukuthi cha akangenwe yilo wesithathu ukhumbula ukuthi masiya encwadini ngetheory siyobhala encwadini cha leyo nto isuke isiklasha somewhere somehow but ngokwesintu uma abantu abadala behlala phansi beyivuma leyo nto cha angiboni ukuthi iyinkinga ngoba isikhathi esiningi abantu abadala phela senza lento esuke isho abantu abadala but noma ungabaphikisa uthi isintu sithi cha but ngokwesintu cha akuvume khona umunye umuntu njengamanje onembuzo mangikhuluma ngale topic ungathola ukuthi wena ekhaya wathathwa ubhuti nje uneminyaka ewu20 kwathiwa ngena umfazi kabhuti wakho wamngena kwathi adlulela phambili futhi kunezinye izinto othola ukuthi imoya isiyakukhungathi isiyakusinda but awukwazi ukuphikisa abantu abadala kufuna ke mawuyinsizwa ke lapho usukume noma kufuna mawusisi noma umama la ekhaya ngoba ukhona umnye wathi mayengena kwahlala phansi kwaba nemeeting kwavunyelwa nagcina ingeni maybe kwenziwa imbuzi noma bavele benza impepho wagcina esemngene kanjalo kanti kwashota izihlahla zemithi okwadinga ukuthi akasondele kubantu besintu ngoba kuyafuna phela noma usungeniwe noma usungenile ake usukume wedwa engekho lo munye uyobheka ukuthi lento engiyenza yona iyahambisana yini noma ayihambisani khona omunye izinto zakhe ezamosheka just because wangena kanti yena naye unabantu bakhe la abangafuni uthola into zakho zamosheka from that day bese uthi umbuzo ake kuthiwa usumngenile unkosikazi kaMpoweni kwenzeka kanjani uthola ukuthi usuke wafeba kwenzeka kanjani in that situation sekufanele manje size nesolution ukuthi uma kwenzekile wenza lelo phutha wayithole sembatha nenye indoda yini esingayenza lalela into engizoyenza ke I'm coming again ngiza naleyo topic mina ngisalinde umbuzo wakho umbuzo kwi-comment ngicela ungibhalele la phansi but ngisalinde umbuzo wakho ukuthi so far njengoba sengithatha ngakubeka la because sengizoqhubeka ke mangibuya ngiyaqhubeka ukuthi uma kwenzeke wambatha nenye indoda uma kwenzeke wambatha nonye umuntu wesifazane in that situation yini ububi baleyo nto ngoba abantu abaningi they are being affected ngoba basaba ukusukuma bayohlola kanti kwenzeka imistake nje encane ngicela ukuthi wenze sure ukuthi if ever
uyafisa ukuthi usilandele subscribe phela leli button elibomvu subscribe kanti futhi ungakhohlwa ukuthi ulike ama video wethu and futhi invite ama link wasendele nabanye udlulisele nakwabanye. Siyabonga kakhulu. Thank you so much for watching our videos. Ukhumbule ukuthi on this Saturday we'll be having a powerful service in Durban, inkonzo yamanzi ezobe ikhona this Saturday umhla ka 21 October in Durban, iqala ngo6 o'clock ntambama inkonzo yamanzi siyolwandle. We wish everyone to attend the service. It's a very powerful service. Come join us. Siyabonga. Thank you so much for watching our videos. Go to our pharmacies and get our products. Thank you so much. Siyabonga.